Senkezweni. Abakwasidlodlo bathungatha umkhondo abasola ngecala lokubulala owesifazane bese bacwiya izitho zomzimba eNorth Delhi, eMgungundlovu. Kuthiwa kutholakala isidumbu sowesifazane ohlubu lwesikhumba ebusweni wabugobhile, amehlo, wasika ikhala nezindlebe. Okhuluma namaphoyisa KwaZulu-Natal, uColin Rowett Sishwela, uthe usiqinisekisile izindaba wathi-ke kunophenyo oluqhubekayo ngesehlo. Amaphoyisa aseMountain Rise aphenya kabanzi ngecala lokubulala ngemva kwesigameko sokutholakala isidumbu sowesifazane oneminyaka engu-27 eNorth Delhi ngelesine. NgoLwesine kutholakala ukuthi lo wesifazane ubelinyazwe ebusweni, kusho uColin Roberts Leshuda. Independent Online ike yabika ukuthi izingane ezilinganiselwa eminyakeni eyisishiyagalombili neyishumi bezidlala ezitaladini zithele phezu kwesidumbu sowesifazane. Emva kokuthi zithele kulesi sidumbu, obaqapha ukuthi kule ndawo baphume khona bayobheka, baqaphe ukuthula endaweni MI7 bawuphawule ngesidumbu sowesifazane otholakala eNorth Delhi. Uma ubheka indlela alinyazwe ngayo lo wesifazane kukhona ukuthi ube yisisulu ecaleni elibi, kodwa ukuhlolwa kwesidumbu sakhe ikhona okuzokucacisa ngokwenzekile kulo wesifazane, kuchaza MI7. Amaphoyisa anxusa noma ngubani ongaba nolwazi ukuthi agcine kubanjwe abenzi bobubi ukuthi afonele amaphoyisa aseMountain Rise kule nombolo ethi 033 387 9600, 033 387 9600.